Ngikubelele ngokwamukela kwi-channel igama ku-Pastor weNingi. Kuyintokozo ukukhuluma nawe ngokukhethekile kwi-channel yakho. Siwaletha-ke ngenkulu intokozo amaphupho la sisuke sifisa khona sikulekelele ngokucacisa ezinye izinto zibe sobala. Kodwa-ke asindlulise la kutheni njengoba-ke siloku siqhubeka sihlaba ikhwelo lokuthi uphonse itshe esivivaneni uma ku-possible ngemali ngabu 10 rand kanye ngenyanga noma njalo ngenyanga. Sinomklamo esizama kuwo ukuba busy ngawo nobumama ukuba matasa ngawo esifuna ukuthi siwulethe, kodwa siwulethe ngendlela esezingeni elithe thuthu noma-ke elisezingeni eliphezulu nelamukelekile yabo. So-ke lokho ukuze sikwazi ukwenza ngempumelelo kudingeka iy'nsiza kusebenza nazo ey'sezingeni nganza kwethu. Kodwa-ke angindlule lapha sikhulume ngephupho la lika-Elizabeth Tawu uthi-ke sawubona mfundisi, manje-ke mangiphupha-ke si-celebrate mangihamba ngibalisa umama wami mara akwatile angafuni ngihambe, futhi ngiphupha-ke la ngidopha-ke isilver money among all people. Kodwa-ke bosesi bami bona bahamba umama wanganandaba. Kodwa-ke asivezela into yokuqala ukuthi uma uphupha la umama wakho mhlawumbe engafuni uhambe, kungabe upha usuku olusho lokuthi ngenzeka umuntu onamaphutha owenzayo njengamanje, lawo maphutha angenzeka agcine sekufaka futhi engozini yabona. Kanti uma uphupha ubona umgubho la noma-ke engathi-ke kunombungazo noma-ke niyabungaza noma-ke niyacelebrate, lapho kusuke kuwupha olusho kwesinye isikhathi ukuthokozela isimo esishintshile saba ngcono empilweni, noma-ke kusuke kusho isikhathi sejabule esuke siza. Kepha futhi uma uphupha la umgubho wosuku lokuzalwa, lolu kuyaba uphawu nje olusho injabulo, lisho umbungazo othile, lisho ukuchuma empilweni. Kepha futhi uma uphupha umgubho noma ungathi kuyabungazwa, kuyenzeka kube uphawu lolu osuke lubika isikhathi sosizi nomunye esizayo kuwena noma emndenini wakho. Kwesinye isikhathi futhi uma uphupha la uthola iy'nhlamvu ey'ningi zemali yesiliva, lolu kuyaba uphawu oluhle kakhulu nosuke libika isimo senhlanhla, suke libika ukuchuma, suke libika ingcebo, suke libika amandla ukwenza izinto zenzeke, noma suke libika la isimo sothando ongase usithole yabona. Kodwa futhi uma ungawenzeka uphuphe la uhlamvu olulodwa lwesiliva, lolu kuphawu osuke lukhomba ibhadi, ukukhashelwa kanye nenyembezi. Ubusisiwe waqokela ukuthi amen. Ngicela ukukubuza, uphupha izulu lina-ke linombani kusho ukuthini? Into yokuqala esingayiveza lo ukuthi uma uphupha izulu liduma kabi futhi liphazima ngamandla noma-ke lina ngamandla, lolu uphawu olubi nolumele imbubhisi ethile noma esuke limele ulaka nentukuthelo. Lungaphinde kwesinye isikhathi lubeke iy'nkinga ezinzima ezizayo, noma lingabika iy'nguquko engahle zifike wena ungazelele, noma-ke kungasho ukubhekana nezimo ezishaqisayo empilweni. Ngaphinde kusho futhi ulaka likaNkulunkulu oluzayo, noma-ke kungaba-ke ulaka nentukuthelo yabaphansi, noma kusho ukuthi ungahle ubhekane nolaka lwabazali bakho, noma kulaka lwey'phathimandla uma umuntu osuke esebenza noma esemkhakheni othile yabona. Kepha kasiyivale ngokuthi uma uphupha izulu liduma futhi libanika, kodwa ngendlela nje engekho kabi kangako, so kuwuphawu osuke lusho ukuthi mhlawumbe kungenzeka uzothola ukuvikeleka kongasenhla noma kuyiphathimandla ey'thize ey'nkingeni esuke ziza kuwena, noma ongenzeka kuzinkinga osuke ubhekene nazo yabona. Kodwa-ke la asizama ukuphetha la ngozinhle wakandla ngamandla ukuthi-ke sabona phasa, ngicela ukubuza ukuthi uphupha kukhona umuntu othi ukhulelwe esho kuwena, ngabe kusho ukuthini? Into yokuqala siyiveze ukuthi uma uphupha umuntu ethi-ke noma umuntu ekutshela ukuthi wena umuntu okhulelwe, lapho sekuwupha osuke lungabika mhlawumbe ukuthi kuney'nguquko ezingahle zishintshe impilo yakho ezizayo, noma-ke kunesibusiso esisuke siza empilweni yakho, noma-ke kunezindaba ongahle mhlawumbe uzizwe ngawe emaduzane. Kepha kuma umuntu mhlawumbe wesifazane oseshadile bese uphupha utshela ukuthi ukhulelwe, kuyenzeka kube uphawu olusuke lusho ngqo ukuthi ungahle ukhulelwe kungekudala, noma-ke lungasho impumelelo ey'nhlelweni zesikhathi eside okade unazo. Ngenzeka uzoqala ubone iy'thelo zomsebenzi noma zemiklamo okade uzabalaza kuyona esikhathini esendlule. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu enibusise.